Sanibonani bantu bakithi, uzinja ziyamlunga lo mculi waMaskandi. Ngilapha nje namhlanje ukuzochazela ngealbum yami lena inges-10 emculweni kaMaskandi. Isihloko sayo sithi umzonde wedwa. Uma unenkinga nomuntu, umngani wakho noma umuntu wakho noma umfowenu noma ubani, ungasifaki thina, ungasosupport ukuthi wena ufuna ukuthi sizesonde lo muntu singenankinga naye. Umuntu mayezonke umuntu akamzonde yedwa, ungasifaki thina ngoba kusasa uma senizwana ujika wena ungasasitshela ukuthi umuntu lo waseniyazwana. Sesisala thina kunezitho esingazaziyo. Bantu bakithi ngikho lapho ingoma nizoyithola lithokozele. Engakujabulela kakhulu ukuthi nifike ngomgqibelo lo esiya kuwo 23 eminyakeni ka 2022 ya ngawo lo mgqibelo eHebrew Theatre ngizobe ngisethula yona le ngoma, nifike nizoyithokozela. Umculo uzotholakala online ngayo yonke indlela ngoba niyabona indaba yama-CD yahamba yaphela, kodwa ke sizomchazela ukuthi ingoma izotholakala kanjani. Uma ngabe ufuna ukuxhumana nami, mina ngiyatholakala kalula kuma emcimbini emkhulu, ningasikhohlwa bafowethu, ngayo yonke indawo siyanandisa thina. Uzinja ziyamlunga ku Facebook ukhona, ku Twitter ukhona, ku Instagram ukhona, ku TikTok ukhona. Ulandela lelo gama likazinja ziyamlunga. Yimi ngethu izinja ziyamlunga, yebo bakhona abanye ababalandeli bami, siyabonga kakhulu. Yeah.